Bafethu. Sambe na, woza la. Relax, relax. Uphi? Rambo, mfethu, nawe uyenza ngempela le. Phansi Skele. Yoze kuse ma, yoze kuse. Yoze kuse ma Skele. Off. Hayi ngeke bafethu, awu, hayi ngeke mfethu, awu. Rona, Messi. Hayi ngeke bafethu, mina sengikhathele, hayi Woza ngeke. baba, woza Hayi baba, ngeke, mina Ngadlali ngathi sengikhathele wena. mina. Hayi, hayi, Ngadlali hayi, ngathi hawu, wena. sengikhathele Ngadlali ngathi phela mina bafethu, awu. Hawu. Adlali ngathi. Hayi, hayi. Ngena baba. Angifuni. Hawu. Mina ngisadlali mina. Hayi ngisadlali. Futhi azini lethani ibhola lami. Lethani ibhola lami. Hawu. Hawu. Hey baba, kho bhola uzolithola la. Maka baba, maka baba. Athimoni lethi ibhola lami mfethu. Lethi ibhola lami. Uma ufuna uzomtshela mina uma uzobona. Hawu. Bafethu yamnikeza yini ibhola lakhe? Athi mina ungayenzi lonto, sifuna ukudlala ibhola. Akamake lo. Awenzani, wenzani, awenzani. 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 Sambeni sonke. Hawu, behlala sonke nje. Hamba. Hayi. Ngeke ibhola lethu. Bafethu, mina ngisasihamba solithatha. Vele awazi nokuyihambela. Hayi bo skeleton. Manje simbuke liqhumisa. Hayi ngeke. Bafethu ngisashone khona. Eh. Umdala siyaxolisa ushayeke ngebhola ngephutha. Esithi nje siyayidlalela kwaba iphutha. Anihloniphi nina bafana. Kade ngasho ukuthi musani ukudlala ibhola la. Siyaxolisa baba ngesibindi. Athi ngiliqhumise leli bhola. Khona nizogcina. Siyaxolisa. Hayi bo skeleton, umuntu omdala lo kumele umhloniphe. Angihloniphi umuntu omdala kodwa manje funa ibhola lethu. Oh. Ya, kuthiwa hlonipha omdala, hlonipha omncane. Aligwaze ibhola lethu, thatha induku yakhe. Okay mntu omdala. Ngine ID. Uthatha ibhola lethu. Nathi sathatha induku yakho. Indaba ungasibuyiseli ibhola lethu. Ngathi sikubuyisele induku yakho. Asisithathe ngathi lento ayikaze yenzeke. Siqhubeke ney'mpilo zethu as usual. Futhi sodlala kwenye indawo. Ibhola mase singenalo sobhoreka. Nawe induku mase ungenayo uhamba amadolo njengengane. Okay, asenze idili la. Buyisa okungokwethu, nathi sibuyisa okungokwakho. Siyabonga mntu omdala. Nawe nayi-ke induku yakho. Manje Magumede. Minerals, ngisadla please. Magumede sengihlezi kuthengela amagwinya. Okusho ukuthi ngiyaku-afford yabo. Hayi khona uyinsizwa mfana. Insizwa yenza njalo-ke. Iya-provide. Manje lokho kuchaza ukuthini? Mina nawe? Ayi, angi-understand ukuthi ukhuluma ngani manje. Hawu Magumede, sengithengela amagwinya isonto lonke. Shuthi phela manje sekumele ungiqome. Okay, Rama, ngicela ulalise kahle. Ngiyakuthanda ukuba nawe. Angifuni ukuqamba amanga, ngiyakuthanda. Uyangithanda? Uyangithanda Magumede? Angithandi wena. Ngithanda ukuba nawe kube ngispoil. Aha mani, manje bothi ngispoila mahhala. Cha, ungispoil mahhala, ungispoila ngemali yakho. Hawu. Yabo Magumede ubudla imali yami. Usho ukuthi kumele ube intombi yami. Hayibo kanjani manje? Yazi Magumede, sengikhathele uspend imali yami kuwena. Uyangithanda noma ungithanda? Angikuthandi. Ngithanda ukuba nawe ngoba ungithengela amagwinya. Magumede uyiqola wena. Uyiqola. Ngophinde ungibone eduze kwakho uyiqola. Kumele ngasifuna ekuqaleni uthi uyiqola. Uyiqola kabi naMagumede. Hawu. Manje break up nami. Ngiya break up. Phela mina naso i-relationship okuthengelana amagwinya. Rambo lento yenzayo iyangihila. Xefa usekwe namani ukudlala ngami. Futhi ngiphinde ukukhulumisa. Hambe Jobo uqhutha phambili. Amahle wenze njani? Khuluma nami Amahle. Inamshayi engiyifuni yonke lento eyenzakalayo. And to be honest, I don't want to take a break. Nami Amahle ngithanda yonke lento eyenzakalayo. Mshayi. engifuna ukukutshela yona. Yenza ngathi yenzeke kanjani le nto. Yonke into yenzeke ngokushesha mshayi. But I swear to God, bengingafuni ukuyenza yonke le nto. Yazi njalo uma ngihleli ngedwa ngidla unembeza. Uyangidla unembeza mshayi. Yazi angisazani nokuthi ngiyintombazane enjani manje. But I swear, akusimina loya. Amahle, hlisa ungikhulume nami kahle. Kwenze njani? Promise me ukuthi ngeke ucasuke uma ngikutshela mshayi. Angifuni ukunixabanisa. Hhayi mina sengididana ngempela-ke manje. Kanti kwenzakalani? Ngicela ungithembise mshayi. Okay, ngiyakuthembisa. Amahle. Ngiqabulene no-skeleton. I kissed skeletons. Wow. Uqabulane no-skeleton. Yonke into yenzakale ngokushesha mshayi. Noma ngazi kanjani. Hayi bo Amahle, uthanda uyadlala. Ngithola ukuthi uqabulane no-skeleton. Umngani wami. I swear to God mshayi bengingafuni nokumqabula. Kube yiphutha. Leyo ngane ngifaka ugodi ngamanyala yakho. If kuwukuthi ufuna ukucheat kubo bonke abafana abakhona le Ntuzuma. Uthi ungasiqoba uskeleton. Uskeleton pho. Umngani wami. Nawe nje mshayi bonga sakunaki. And mina ngithi ngiyeza kwena ngizokutshela ukuthi uskeleton uyangishela. Kodwa ngikubona lokho ubhizi ubambana no-post emgaqweni mshayi. Sekuyimina manje wenza iphutha elikwenza ukuthi uqabule uskeleton. Eh? No mshayi. Ngiyaxolisa mshayi. But ngiyayisola ngale nto le ingakho ngikutshela. Bekuyi-baby kiss noma bekuyi-smooch? Mshayi. Ngifuna ukwazi ukuthi bekuyi-baby kiss noma bekuyi-smooch. Bekuyismooch. U-enjoyile ukiss? Mshayi. Uyafuna ngempela ukwazi? Yes, Mshayi. I did enjoy the kiss. Angani wena usanginaki? Ngiyaxolisa. Ngiyacela ngeke ngiphinde. Mana. Ngiyaxolisa Nkosi yami, angeke ngiphinde ngizame ukuqabula futhi. Okokuqala uzama uqabula isikhathi sokukhala. Ka-understand. Namhlanje ke sithini isizathu sakho. Ngiyaxolisa Nkosi yami, mina bengithi ngezuba nankinga mengiqabula. Ufuna ungiqabula kanjani ngavumanga? Mina bengingazi ukuthi ngidinga imvume. Bengithi awumind. Mina ngeke ngasho ukuthi ngifuna ukuqatshulwa. Cha, awukazusho. Pho yini lokuzama ukuyenza? Ngiyaxolisa bandla. Ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde. Ungaphinde uzame ungiqabula singathandani. Angilona lo hlobo labafana labadlala amantombazane. Siyezwana. Yebo sezwana. Kuhleka. Ikuphi inkinga yakho? Awunayo i-boyfriend? Nginayo i-boyfriend but. But sengicabanga ukuhlukana nayo. Ingobani ufuna ukuhlukana nayo? Angazi yazi. No, kahle kahle ngiyazi. Mina sengikhathele ukuthandana nomuntu obheviswa ingane encane. Mina ngitshwana uskeleton. Inkinga yakho ukuthi akafuni ukukhula ngengqondo and futhi uyigwala. Ngiyakhumbula ngale nkathi ungivusa isikhathi ngiqulekile. Nganginaye ngenkathi kufika idimoni kodwa wabaleka wangishiya. Wayengaqali futhi ukuthi abaleke angishiye. Manje pho ufuna ukushiya i-boyfriend yakho? Thathe omunye. No, ngicela ungayibeki kanjalo. But mina mengiseduze kwakho ngizizwa ngiphephile. Ngizizwa ngiyintombazane. That's why ngihlezi ngicabanga ngawe. Ngiyakucela please, cela ungadini. And I swear angikho desperate. But uma ukuthi awungithandi, ngiyakucela please, cela sibe abangani. Wena uyangithanda. Gangsta Love, kwenzalani la? Kwenzala lutho. Kade lokhu ngibuza nge-boyfriend yakhe nje kuphela. Leya owazi uma skeleton? Ngiyamdinga fast as. No, angikaze ngimbone. Futhi no Gangsta Love akaze ambone. Kwangcono kwaqhamuka uskeleton. Gangsta Love umqulwa njengesala simende sami. Sawona sithanda sami. Skeleton wabaleka wangishiya. Kanti unjani wena? Skeleton. Ukwazi ukuqaba intombi yami. Amahle mfethu. Nawe umshayi wawo wamqabula na. Ngisho ukuthi ku-1-1 iscore hawu. Hayi bandla. Bengiyiqulekisa. Yena yaqoba ezongishaya ngalo. Hayi ngeke baba, hayi ngeke ngivele ngasaba.